Sanibona bafethu igama lami nguSanele aka Donza Nkabi. So bafethu sithi welcome back to i-Starting 11. Namhlanje bekudlala iPolokwane City versus Orlando Pirates. Igame ephele ngo-2-1. Iwina iOrlando Pirates. Sibonge kwi-late goal from uTito Masengayi. Njengenjalo bafethu niyazi ngihambe ngedwa ngihambe noSibude Sibude hamba kanjani? Sharp kunjani? Ugrand. Hayi mnandi kanjani? Hayi cela nje ukubonga ithuba siphakamise umdali bese singena egamini. Besiphethene namuhla iBhakaniya nePolokwane City. First minute nje igame beyingenhla iPirates. iPolokwane City sisu sakhona besingekho that strong. Yabona. iBhakaniya watholile ama chance ebekumele iwa convert to amagoli. Ngicabanga ukuthi nokuna kwemvula ground iphazamiseke kakhulu badlale kabuhlungu. Futhi kakhulukazi iPirates beliba challenge ground li challenge kakhulu. Khona ichance eqhamukile la kwi-strike Mahopa yes uma kelile le bhola wathola ichance ya 1-on-1 obekumele convert yamhlula ukeeper walichitha kwayikhona usebenzile ukeeper lapha kodwa. Yabona. Kodwa if kuhama chance njeyana ama strikers avamisile ukuconvert i1-on-1 imnandi leyana engamake umuntu A1 le bhola belifune lihambe nje phansi ngala esandleni saka left ku goalkeeper bengekalenze lutho belizohambela kamnandi kubhale but ke akusenani yena no Dijong first half ngasho ukuthi uMahopa bevakashile ngaphandle kwaleya chance Dijong amabhola ubemphasela aPolice awaluze kuyena aPolice uke wakhipha $1 million pass iya ku Dan Hoto ayithola uHoto wagudla nalo up until sezofika kwi-D-line walinika uDijong lifike la mosheka khona yabo obekungayi chance ukuthi mhlambe ubengalibuyisa libuyele kuye noma lithole yena uMahopa ebengazi ukuthi noma ubezokora yini. Pirates bemnandi begijima omfukengi behlanganisa kamnandi emakumakiwe emuva osibisi bebengafuni lutho ikwazile kodwa ke iPolokwane City ukuba ne-shot on target. Ngiyibongele lapho ukuthi ibe nayo khona umdlalo ke khona i-team eke yande 0 shot on target Zololo for 90 minutes. Ayidlalile Matuludi khona umdlalo ekuthiwa uMatuludi laphana kwiPolokwane City. Uyalazi ibhola uMatuludi. Uyalazi ushoda ngama teammate strong esiswini naseback nama wing azokwazi overlap abadlalisane naye bengabhala ibhola. Yabo. Ugoalkeeper wePolokwane City lo yakhipha bekumele iPirates igudle ngo-4-5 and bengibheke kuyena ukuthi angayi man of the match ngendlela bengafuni uze walimala waqhubeka noma eselimele dlalile lo goalkeeper ushode ngeteam ushode ngabadlali yabona ushode ngabadlali then maziya ku half time zabuya ku half time kula khona baphaphamile oDijong ngoba bese attacker igoli liqhamuke bekuyishot on target yakhe of which wayiphula ugoalkeeper yabuye uma ngabe uApolice eze kulezo dlala lele bhola bekunabadlali cishe abawu4 abebezommaka. That's why idefense yePolokwane City ingakwazanga ukuclearisha kahle lele bhola lahamba baliclearisha lahamba phezulu kanti lizohlangana nomfukeng olhedile khona ke lo ebengithe ubevakashile eGlindini first half uTelseze lingakangeni nje kwa celebrate angazathi igoli likorwe uye kanti ufike kuqala futhi ekhoneni
lo shaya igol eseza ngemuva wabhala umfukeng. By the way lo yakhipa ubefuna ishot yokucushwa ihambe phansi bengafuni lutho inokhipha iPolokwane City lapha umbutho akusumbuthuma Umbuthuma Strikers Pirates umthembu hayi ngiyamncoma bengithi iman of the match ingawela kuyena. iPirates ke ngokuhluleka ukuconvert ama chances sebengenile ombuthuma noMurem. uMurem wayithola ichance eboxini wakhetha ukuthi ashaye kwi side net ebekumele ashaye kwi shot on target mhlawumbe ubezolibhula futhi ukhipha lihlangane nomdlalo wePirates mhlambe aconvert kube yigoli yabona icover nje iPolokwane City iPirates bese ihlulekile ukwa-convert ama chances iwatholile angazi noma ngizothi nakhona kusese yiground kodwa nokhipha ngimncome ubengavuni lutho wadliswa abadlali. uHoto azange aza give up ekudeliver ama cross from ifirst azange give up uHoto ubemile wa overlap develop ama azange athela umoya phansi. Well done to uHoto. He brought a game namhlanje from first half to second half what deliver uHoto. By the way lo mdlalo wePolokwane City lishayile le goal uvele waveza umlenze uveza kwakho umlenze olithola ibhola la converter ladla kuChina yakhava lokho obekumele lapha iPolokwane City ithi nje sidefendela ukufa nokuphila noma ngathiwa ibingathola ired card bese kumele ivume ukuthi ingabusakonsida if beyufuna lo 1 point angisho lesimeni sokuthi khona bazonyuka babe ho number 1 babe nama ukuze nayo ithole ipoint lomdlalo ngoba besikwazile equal sakwa 1-1 bese kumele ibuye nje idefende wonke umuntu uma iphume ngekha beyiwazama ama counter attack iPolokwane City kuukuthi ibhekene nabadlali abase kwi level ephezulu kunabo azange abe effective ama counter attack ngayo ngendlela bebefuna ngayo ngoba lapha esiswini ibimakile lapha omakhehleni wenza sure ukuthi yasdrive isizu wazi walibamba ibhola wa overlap wayokho ngasho ngathi khuphuka amakhehleni khuphuka yabo isubstitute isebenzelile iPirate phuma apolice phume wangena uMaswanganyi okuyena ke othole igoli lokuleda nakhona kwi cross emnandi evela kuHoto ithi ebesivele idinga 8 pin of which bengizibuza ukuthi ukuba leli ibhola lithole uLokhujana uTito hlangane noDijong ubezokwazi ukushaya le tap in because le tap in nombuthuma bengayishaya naye uHoto bengayishaya namanye amastra kodwa ngithembi angazi noma ngisho yini ukuthi uDijong kumfanele kuyamsutha yini ukuthi abe umdlali wePirates noma khona la kusaleka khona maybe udinga adjustment it's a new club, it's a big team noma kusafanele acingelwe position ukuthi iyipi position afita best kuyona in ngama last minute ke yathola ilead iPirates yahamba no 3 points so uyophela umdlalo cishe ngo89 so bese ibalile iPolokwane City ukuthi utholile unumber 1 nga surprised ke ukuthi iman of the match iwele kwi iPhone Pro Max iPhone 16 iwele lapho bengibheke ku goalkeeper wePolokwane City mina phela iplayer of the season ikhandwa kanje kancane kodwa masibheke iwe great iperformance ka goalkeeper for ama previous matches akekho goalkeeper for past previous matches it's either Pirates Sundowns but le namhlanje goalkeeper wePol beyu number 1 beyimdeserve man of the match lo yakhipa
engazathi angatholwa enye i-team mhlambe nabadlali ngoba oPolokwane City induku uzozaphuphe ugoalkeeper uphupha ngesikhathi i-team ishawa kanje noma kungasafanele ishawe i-draw iyehla uyadiscourageka ugoalkeeper agcine sefana nawo wonke umdlalo khona la kwi-team yeah hayi well done ezakamagebhula zidlalile ngendlela ezidlala ngayo noma iground angazi but ke ama chances iwatholile futhi kakhulu kwayiko ukuthi iground no goalkeeper bayaphika ne sayivala manje siyabonga kakhulu sibuda libuda bafethu please stay tuned mina bengibukela iMamelodi Sundowns versus Golden Arrows ngiyeza neanalysis yakhona stay tuned bafethu please don't forget to follow us on YouTube starting 11 XI so bafethu sizoyi drop link below danke siyabonga